Maskandi exwayisa abalandeli ngezingoma engase ziphume ezifana neParis. Sawona kuphi na kuphi la kufinyelela khona lo mboso njengamanje ukubingelela wena ke umathinda ke isintombi zomqomo namehla abanye baqhumana imali to wazi. Ngana wethu ngabe uzoqala ngicela wenze kulungela for subscribe button share phinde comment ekhona konke uma subscribe ayikho imali khamba sesenze kube wena uqala to notification uma sekufile video yakho hamba phambili. Kanti ke ngabe usuku lakho lwentsathu uhlelula sicela ukuthi uhlangana lapha no comment section uyawuthi hlangana lapha namasiyo comment asiphinde silike ivideo kanti ke ibutton legend selivule ngane zakwethu kaMaskandi owaziwa ngomaganga uthena njengoba uzoqala unyaka omusha ufuna nilindele ingoma ehambiswa kweParis noma ke evele kuona lo December engase ihambiswa kweParis ivele sikhona ke ingoma esike sayiveza ukuthi ke engathi ihambiswa kweParis kuyiyona ekaMroza kanti ke ubeseveza olunye uhlu lwengoma olungase lilandele lufana nayo ke iParis zibonele uzothi mawuqala unyaka ozayo nilindele ingoma ezisaParis kanje esiginqini nangendlela yokucula phela la kuMaskandi makwasha ihit ethe ukuthi siyalandelana sonke ke lapho siyamanise naye athi ngisale sengiphoyedwa nasi insimbi ezisaParis uzobeza Mlalelo wami anginazo emedlela zokujaji umuntu onemedlela zokujaji wena lapha ekhaya indlela ozwe ngayo ukuthi ke ngabe lengoma iyamanisiwe yini neParis noma ke ubezenzela nje ukuthi athi ukutrenda kancane cha mina ngela mesayidi cha angizwa iyamanisiwe neParis ingoma nje eyisungulelwe ngendlela esungulwe ngayo engingazi ke angifundanga ngomculo ongenza kahlamba ama rhythm noma yini cha kodwa ngizwe into ehambelana neParis la kufana nale ngoma le yalusolo Mroza le ngudlalele uneqaleni le ngoma ithi ayihambe njengalethi mubi kamnandi mayihamba kanjalo baningi abantu abake bakhomenta ngayo ya ithi ayihambe njengayo kodwa hayi njengeParis so ngana wethu ahlangana lapha na comment section ngezivo lakho mayelana nolu daba ungakhohlwa ukusubscribe share phinde comment okhuluma konke like ivideo yethu ukuze uzokwazi ubone abantu abaningi. Thank you.